Hayi santa siyibonile nkabi yami umlilo wamaphepha. Bazokhalela imali yabo. Kuthenga manje sekulate ngisho ukuthenga manje ukudlala nje ngemali. Hawu. Siwelele siyasazi mfethu siwelele siyasazi. Lesiya besanamdla. Besithengiwe lesiyana. Hayi lesa besithengiwe. Kodwa akunandaba. Kubhaliwe mfethu phezulu emazulwini ukuthi ileague eyamabhakaniya. Siqalile enganeni ezincane sathi ayibhula amazolo khona ukuza sesifikile ke manje. Uyangithola nkabi yami. Yeka nje indaba yeSundowns baba ungangijulukisi. Oba ngikhuluma njengamanje uKadoso leli plumber. Livela phansi kwekhabethe njengegundwane kubi ezweni. Yawula lingadlaka le yamambane. Ijuluka igazi impandla kuphuma igazi lapha ekhanda. Kubi mfethu kubi. Yabona masikhuluma ngomuntu omela gado. Uzolahleka lo mjida watch this space uzoshuthi ngasho sizovuka emaphepheni kubhalika ukuthi Kadoso nowhere to be found akazeyi ukuthi uyipi izohlanya ingane yabantu mfethu lo nyaka izohlanya nkabi yami. And then our boys keeper, they came in, they did the job, you understand. I know you still believe keeper, young John, but now would you say now it's 90% done this league? Sengidlulile kubelieve baba lithi iBhayibheli believer and receive it. Angisekho kubelieve nkabi yami belivani nabanye mina senya receive. Mina sengakimi baba sengiqedile baba mina into engayisho ukuthi mabhakaniya congratulations. God is good baba. Done and dusted. Mawungasazi isilungu ayifuni mina or igugula. Ya or ngene dictionary but nje done and dusted mabhakaniya njoba ngangishilo ngathi lo nyaka unyaka wethu singamabhakaniya. You understand? You know sometimes bafethu kufanele abantu badedele igazi. Kunezifo lapha emhlabeni mfethu eziningi othola abantu usewandisa unesifo nje isidingo singekho usune BP nje ngento engekho uphakanyelwa ushukela ngento engekho ngendaba yokuminya uminyela ithimo uyibona ukuthi kuyisizini yayo yitsunami lena baba